Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zimangaze abaningi ezinqonqoli zika Maskand umthandeni Manqele noKhozani Mpungose belaxaza intandokazi yomsakazo UKhozi FM kweyesama Song of the Year. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isiyonela elikhasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Imbangi ezinkulu zika Maskand uKhozani Mpungose nomthandeni Manqele bakhethe ukulaxaza umsakazo UKhozi FM banika amaciko ama ithuba lokungenela umncintiswane wengoma ehlukanisa unyaka. Umthetho ukuthi kumele kushaya umhla ka28 November kube ingoma yakho usuyihambisile khona emsakazweni futhi ke kube ingoma eseke yadlala khona uKhozi FM. Kanti ke lamaciko wona asale ngaphandle njengoba ke ezokhipha ngokuqala kuka December. Kanti ke umthandeni ekhuluma nelinye lamaphephandaba uthe ubengasathanda kuba ingxenye yomncintiswane kusukela manje kuya phambili njengoba ke ufuna ukunika abanye abantu ithuba. Uthi kube bengifisa ukuba ingxenye yomncintiswane bengizohambisa ezinye zezingoma zami ngaphambi kokuba ke kuvalwe khona emsakazweni. Kanti ke uthe isifiso sakhe ukubona amaciko asemancane endimeni kaMaskand nawo ke engena ethola ithuba. uKhozani Mpungose wanqoba lo mncintiswane enyakeni uthe akufuneki ngaso sonke isikhathi uhlezi kubuka wena. Uthe kulonyaka akake shenxe ededele amanye amaciko esemasha nawo azibonakalisa. Okhulumela uSABC uGuguntulu uqinisekisile ukuthi ukuqokwa kwengoma kwavulwa ngomhla ka22 November kwavalwa ngomhla ka28. Ingoma ke ezizobe ziqokiwe ingoma ezidedelwe kunyaka ka2021 futhi ke esezike zadlala khona emsakazweni uKhozi FM. Abantu ke bayobe sebevota ke ingoma evotelwe kakhulu iyona eyothatha umncintiswane. Bashilo ukuthi ke le insizwa zangena ngonyaka ophelile ukuthi ingoma zazo ziqokwe futhi ke bathi zenza amavoti amaningi njengoba nje bobabili bahlanganisa amavoti angaphezulu kwemiliyoni. Kanti ke bafethu mina ngizothanda ukuza ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi comment section ukuthi wena yini oboyilindele kulonyaka. Ubulindele ukuthi amabhinqa engahle engene khona kwi top 10 yoKhozi FM. Bafethu ke mina sengiphuma kanje awungibambeke evidweni elandelayo.